Iyodwa into engifuna ukuyidlulisa namhlanje. Khumbula ukuthi-ke umuntu uma ephethwe izinyo, uma nimphethe izinyo noma ebusuku ukefisa ukuyolikhipha lelo zinyo ngenxa yobuhlungu obusuke bumbambile noma usubuqaqamba kulelo zinyo lakhe. Khumbula ukuthi uma sekusile eseyile kudokotela, uke efike kudokotela uma sethi-ke dokotela ngicela ungikhipha leli zinyo ngenxa yokuthi libuhlungu leli zinyo leli lingiphethe, angilalanga ebusuku. Umbuzo lokhuzana inkulumo kadokotela noma umbuzo kadokotela ekewubuze ukuthi-ke njengoba leli zinyo ufuna ukulikhipha njena ngabe sebuhlungu yini noma ngabe sisakuphethe noma uvuvukele yini na? Mase uyaphendula wena uthi ayi lisebuhlungu. Uma uthi utshela udokotela ukuthi leli zinyo likuphela lisebuhlungu, iyodwa i-answer kadokotela akuphendula ngayo eyokuthi-ke angikwazi ukukhipha leli zinyo ngenxa yokuthi lisebuhlungu. Khumbula-ke kunalesi simo wena ongene kusona osucabanga into embi. Khumbula ukuthi-ke ubuhlungu buyayenza ukuthi uthathe iy'nqumo ey'bhedayo eceleni. Ngicela ungasithathi isinqumo esibhedayo ngenxa yobuhlungu obudlulayo. Lezi zinkinga lezi obhekene nazo ziwufakazi zokuthi-ke ekugcineni wena wadlula la. Ngicela ungayenzi into ebhedayo ngenxa yokuthi-ke ubuhlungu. Ngicela ungahambi uyothatha i-information emaceleni. Ngicela ungamniki umuntu i-information ezoyifuna ezoyifuna kuwena ngenxa yokuthatha isinqumo sakhe. Ngicela ungasithathi isinqumo sokuyilengisa ngentamo. Ngicela ungasithathi isinqumo sokuyobulala umuntu. Ngicela ungasithathi isinqumo sokuthi-ke namhlanje ngicela ukuphuza amaphilisi ngenxa yokuthi-ke le nto engiphethe iyangibulala. Ngicela ungasithathi isinqumo sokuthi-ke angihlukane lo muntu lo ngenxa yokuthi wenza something kumina. Ngicela ungasithathi leso sinqumo leso mfethu usicabangayo. Ubuhlungu buyadlula, buwumoya. Khumbula ukuthi-ke uma uphethwe izinyo ubuvuka ekuseni, mase uvukile ekuseni uthi uyalizwa lelo zinyo likuphethe asakuphethe, usu-right. Mfethu ungayithathi iy'nqumo ey'dlulayo mfethu, kuwumoya lokhu kuzodlula mfethu, usazophumelela wena, usazoba right empilweni. UNkulunkulu uyazi ukuthi ukudalele, akudalelanga ukuhlupheka. Wena ngawuthola.